Thatha nje Thokozani. How are you? Awu bakithi sanibonani okhosini, sanibonani Beyonce, sanibonani sanibonani kubalaleli bokhozi FM. Ngiyanibingelela nguThokozani, nguMatsokadlani, ngumphesheya, ngusomnandi enyangeni kaNtulikazi kuNtambama. Yebo, inyanga yamadoda sithi Thokozani asiqale nje ngokubonga ukuthi usinika umculo omnandi kangaka ngokuthi nawe uphose sivivaneni kuyona idranya kaMaskandi for album out 20 more than 20 ngaphezulu nje ulokhu uqhubekile nje ubajabulisile nje abantu ukhuluma ngezinto ezithintayo emphakathini ukhuluma ngobuhle bamantombazane. Ngiyakhumbula kwenye umcimbi sasuthamele mina nawe sasambile ingoma nje ayiphuma lena ithi niwasolana amantombazane. Hayi ngiyakubonga. And then stage presence kuko konke ukwenza kanjani Thokozani ukuthi uhlezi ukhona uhlezi izinga lakho lihlezi liphezulu. I mean bayafika abanye oMaskandi bengene futhi bephume bevekushiye ubukhona ula kodwa lokhu uqhubekile njalo nje wenza ngani? Ngawuthanda umbuzo Khabazela, angibonga ithuba. Hey Nkosi yami, angazi mhlambe ngempela indaba yomculo nami ukuthi kwenzeka kanjani. Uyabona uthando enginalo ngomculo luhlukile. Ngoba umculo kumina uyinto enkulu kakhulu futhi ayikho into engiyilinganisa nomculo empilweni yami ngendlela enguthanda ngayo. Njengoba uchaza Selfie ubuza lo mbuzo ngathi uyangibona umculo uphilisa mina umphefumulo wami. Uphilisa umoya wami noma ngikhubekile kukhona into engayithandanga kodwa ngomculo kungenza ngibhodle ngixole. Ngiyawuthanda futhi angizirobhi ngizipha ithuba uma ngizoya studio ngizipha isikhathi. Ngilala nango-2 ekuseni ngilale ngo-12 ukuthi ngikhathale nini ngoba ebusuku nginomuzwa omunye abantu basuke belele manje mawureheza ukhompoza ebusuku unethuba akekho umuntu okufonelayo akekho umuntu okhuluma naye ulalela imisindo yelwane zasebusuku ezikwazi ukuthi zikunike imelody enye ube nomuzwa. Ngiwuthanda umculo futhi nomndeni wami uyakwemukela ngoba ungiphazamisa khona ngilungiselela umculo. Ingakho ke lento nolimi ukuthi is too high phezulu. Kufanele ukuthi uThokozane uzohluka ngani kokuningi okukhona. uThokozane akahluke ngamathemi amagama kawasebenzisayo amagama esiZulu amnandi amagama esitayela akhona ngoba uhambe kuhlale eguquka ezweni akahluke nje into ekhona kodwa akahlale khona. Kuyangijabulisa ngoba ke ngiyobusho nje ama-album angaphezulu ka-20 mhlawumbe u-24 kodwa uThokozane ukhona ngoba usuye nabantu abathi bhuti nabathi baba still namanje uThokozane abantu basamthanda ngalezi izathu engizibekayo nazo. Ngiyathemba ukuthi baningi phela futhi abafunda kakhulu kuwena kubona njengoba ngisho ukuthi kuba khona abangenayo nabaphuma nabasafuna ukungena ngaphakathi khona la emqubona waMaskandi. Sesivala nje uhluka kanjani noma udilisha kanjani ngoba phela igenre yeni yaziwa kakhulu ngokuthi kuhlezi kugadla lo mculo ugadla kulo lo mculo agadle kulo. Wena wenza kanjani ukuthi udlale ukuthi uyiqhelalanise kunalokho nje 15 seconds? Futhi umculo wami ungeke ume nokugadla. Uhlala uphila umculo wami ngoba njengoba usho ngicula ngothando, ngicule ngezinto ezakhayo, ngicule ngokuthi kwenzakalani, ngifaka amagama amnandi, amatema angajwayelekile. Ingakho lokho okungigcina njengoba ubona alokhu uhlobo lengeke ekhaya lwendonda amasama wobani ngihlale nginominator unyaka nonyaka nje ngihlale ngikhona namanje nje le album nje iqathele iqobayo iqokiwe kumasama. Ikhona ke lezi zinto ezingigcina ngihlale ngikhona ngokuthanda nokuzipha isikhathi nokunciphisa isikhathi sokuyodlala nabangani nokwenzani. Ngiphila kulento ngoba umculo ngiyawuphefumula usemlonyeni usemzweni mina ngaso sonke isikhathi akukho okungangihlukanisa nawo. Makuthiwa ngiyeke wona ngafana nomuntu ongasekho kodwa bephila ngoba iyona into engigcina ngi-right kakhulu emoyeni wami ukuhlabelela nokucula. Nazo-ke kuzenzeka ngomhla ka-31 kuJulayi 2021 kuzobe kumgqibelo zayo
kuma South African Music Awards kube khona ama summer hippie category oqoke yona Thokozani sikufisela inhlanhlanhle Impela ngigqoke kwi-best maskandi ngithi ke kuyozwakala kodwa ngihlonipha bonke esiqokwe nabo futhi mangizuzile ngizobe ngizuzela bona mangabe bezuzile bazuzela thina sonke noPopayi wazuza ngonyaka ophelile asazi ke lo nyaka kuzokwenzakalani ngoba mhlawumbe ngikhona nje kusekhaya kodwa ngiyazi ukuthi umphumela ukusebenza kahle nokungawuzi umsebenzi nokukhonza nokuwenzisisa no producer bami ophathaphatha nabafowethu engisebenza nabo ukuthi sisebenza ngokubambisana nangomoya omuhle nazo ke siyabonga kakhulu sikufisela inhlanhla sengathi konke ngahamba kahle siyakuthanda Thokozani happy Friday